Namhlanje sizothi raise the standard, khuphula izinga. Amen. Raise the standard, raise the standard, raise the standard. Amen. Angazi abazalwane sebevulile. But there's a song in my heart as well. Izulu nomhlaba kuyakukhothamela, kuthi ungcwele simakade. Izulu nomhlaba ebokuya khothamela, kuthi ungcwele simakade, kuthi ungcwele, ngcwele simakade, kuthi ungcwele, ngcwele. First Timothy chapter 4 verse 11. Cela ngifunda ngesiZulu. NgesiZulu. Verse 11. Woyala ngalezo zinto, ufundise ngazo. Makungabikho muntu odelela ubusha bakho, kepha yiba yisibonelo kwabakholwayo ngezwi, nangenkambo, nangothando, nangokukholwa, nangokuhlanzeka. Nakekela ukufunda nokuyala nokufundisa ngize ngifike. Cela ujambe uye ku 16. Verse 16. Yes. Ziqaphele wena kanye nesifundiso, ume kulezo zinto, ngokuba ngokwenza lokho uyakuzisindisa wena nabakuzwayo. Sengibingelele bazalwane egameni likaJesu. La sifunda khona. Incwadi kaTimothy. Incwadi kaTimothy, incwadi ebhalwa uPaul eyibhalela specifically uTimothy. Amen. UTimothy uma uPaul embhalela, umbhalela kwilevel yokuthi uyindodana yakhe enkosini. UTimothy, it is believed ukuthi usindiswa ngaphansi kweministration kaPaul, uma ufunda lapha in the Book of Acts, ebese eyasindisa uTimothy. But uTimothy uthe ekuhambeni kwakhe esesindisiwe esese Efesu, wasehola ibandla lase-Efesu. uTimothy ke, uPaul usiyambhalela lencwadi, the first epistle and the second epistle, la khona uPaul ke esemfundisa noma esemyala ukuthi kumele ukuthi aliphathe kanjani ibandla lase-Efesu njengomholi wakhona. So uma uPaul ke ebhalela uTimothy lencwadi, ngokuyifunda lencwadi siyathola ukuthi uTimothy ubeseminyakeni yakhe yokuba usasebusheni. uTimothy uthola imandate yokuthi makahole ibandla lase-Efesu esesebusheni. He was still in his youth age, bese semusha, okusho ukuthi according to i-South Africa Constitution, umuntu omusha is between 20 and 34 years old. So uTimothy shuthi ubeka phakathi kuka-20 years no-34. So yonke lento esiyithola ibhalwe la encwadini kaTimothy, uPaul ubhalela umuntu ongaka, ubhalela umuntu ongangami ukuthi-ke this is how, yile indlela omele ukuthi uyilandele, nale mgomo kumele uyilandele uma usuhola ibandla lase-Efesu. Amen. So la sifunda khona-ke lithi iBhayibheli, bazalwane, ngathi ngiyathenga lesiNgisi, ningixolele, lingichazela abantu abasha as we are closing, bazalwane. Amen. Uthi-ke makungabikho muntu odelela ubusha bakho. Uthi, "But be an example to believers in word," ukusho ukuthi ngamazwi, in speech. Amen. So when Paul wrote this book, lithi iBhayibheli on the previous chapter, uPaul, previous chapter oku chapter 3 lapha ku verse 15, lithi iBhayibheli uthi uPaul ubenesifiso sokuthi ubengamvakashela uTimothy eEfesu, ukuthi ahlale naye phansi amfundise lezi zinto ayibhalela. Uthi, "But in case I am delayed," verse 15, "but if I am delayed," uma ngibabezeleka, "ngibhala lencwadi, ngibhalela wena Timothy, ukuze wazi, so that you may know how you ought to conduct yourself in the house of God." So uma sifunda nje just this verse engiqeda kulisho, uPaul ubhalela uTimothy ukuthi ngenzela ukuthi endlini kaNkulunkulu nazi ukuthi nimele ukuziphatha kanjani. Amen. Uthi so that in case ngibambezeleka, because ngifuna ukuyizela kini, but there's a possibility ukuthi ngingezi, but engafinyeleleni kwami angifuni ukuthi ningabi nakwazi, angifuni ukuthi phakathi kwenu kube khona ongazi ukuthi how you ought to conduct yourself, nimele uziphathe kanjani in the house of God. So he writes this letter to clear that part, because he's writing to the church, to the people abakholwayo, abasindisiwe, abamaziyo uNkulunkulu, but he knows ukuthi mhlambe hleze kukhona ingxenye endlini kaNkulunkulu abangayazi. "But I write so that you may know," nazi ukuthi nimele ukuziphatha kanjani in the house of God. Amen. So he's expecting them ukuthi uma sebeyifundile, sebeyazi, seyifundisiwe, u-expect ukuthi ke manje abahambe ngendlela esebefundiswe ngawo Timothy. So uyibhalela incwadi wayethemba ukuthi noma ngingasayanga mina, but if they read this book, if they follow what I've taught them, bazobe sebengene, bangena kulayini la okumele ngabe bahamba khona. So. Think less of you. But just because bancane, do anyhow, you are expected to make mistakes. It's common with omama bethu, obaba bethu. Bathi, "Hawu, engathi vele usemncane, vele vele uthi khona mangabikho umuntu odelela ukuthi umncane. Mangabikho umuntu, ungavumeli, ungamniki umuntu igunya lokuthi acabanga ukuthi ngoba umncane vele wena ufanele ukwenza kabi, ufanele ukwenza iphutha." Uthi khona mangabikho umuntu wethi umuntu odelela ukuthi just because you are young, you can do anyhow. Ungamniki umuntu, don't give the person a room wethi umuntu ukuthi ungenza noma isikanjani just because you are still in your youth. Even ekhaya, umuntu ngoba emncane, we say, Let them enjoy themselves now so that when they are old bengenzi kusihlupha." Isifundisa wrong leso, isifundisa wrong sokuthi uthi umuntu ngoba nakho usase kwi-teenagehood, usase kwi-youth, asimvumele, dela, yenza udele. It's wrong, it's an error, it's wrong. Uzoqala nini uba serious? Why ucabanga ukuthi seku-right ngaleso sikhathi uqala? Uthi-ke, in your youth be an example. Uthi-ke yiba yisibonelo. Lenichaza ukuthini? Lenichaza ukuthi these are the times when you begin, la uqala khona ukuthi ube isibonelo in word, ngokukhuluma, in speech. These are the days in your youth age, ebuncaneni bakho, sokuthi wenze isibonelo by conduct, ngokukholwa, by faith, by purity. Yes, so uPaul uthi ngilindele kuwe, Timothy, ukuthi in as much as they give you i-freedom yokuthi yenza isinqumo kanjani ngoba umncane, uthi kodwa mina ngilindele ukuthi wena in purity be an example. Angilindele mina ukuthi wena uzohamba ebusuku ubuye ebusuku, uzohamba ebusuku ungabuyi just because ngithi uthi ngikulindele lokho. Uthi Paul, if people give you that room to do that, bakudelele, bangabikho muntu. Uthi lo muntu okunika lelo kamelo ukuthi ungenza isinqumo kanjani, uthi they are thinking less, bakubukela phansi, bakubukela phansi ukuthi wena ucabanga ukuthi just because you are young, you can do anyhow. Uthi mangabikho umuntu odelela ukuthi umncane. Hallelujah. Uthi ke, but be an example. In my heart kunalento yokuthi we wait for so long, silinde isikhathi size kuze kufinyelele lapho ngaso sisesigculisekile thina ngokwethu ukuthi hayi ke, sengigculisekile. You find that even umuntu uma kumele ngabe uyasindiswa athi, "Ngisamncane ukuthi ngingasindiswa." Uma bezwa ukuthi hawu, usindisiwe, bathi, "Yini, ukhathazwe yini kangaka? Why uxinekile?" Because kulo mhlaba sinalento yokuthi uma umuntu esamncane, impilo yabo mabeyihlaphaze, mabeyiphilise noma kanjani, mangabikho muntu odelela ubusha bakho, mangabikho muntu odelela ukuthi umncane. And sinale tendency ke yokuthi umuntu ngoba emncane. Uyakholwa. That one is a standard. You've reached that point. It's good. But ngizothi namhlanje, in you not conforming, wena ekungalingisini lelizwe, raise the standard. We see that you are trying, but raise the standard, raise the standard. Asiye ku verse 16. Cophila ungifundele ngesiZulu verse 16. Verse 16. Ziqaphele wena kanye nesifundiso, ume kulezo zinto, ngokuba ngokwenza lokho uyakuzisindisa wena nabakuzwayo. Okay, ngicela ukusho ngelami, lithi NKJV le, ithi take heed, take heed to yourself and to the doctrine. Amen. I-NIV ithi watch your life, watch your life and doctrine closely. I-NLT ithi keep close on how you live. Ngiyayithanda i-NLT, ithi keep close on how you live and your teachings. So isho ukuthi le is suggestive of this, ukuthi umuntu unempilo, susindisiwe, you have a life, ebese kuba khona a part where you know is doctrine, the word. Uthi Paul, "Timothy, let these things go hand in hand. Keep close on how you live and doctrine." Asingahlukani izinto zokuthi uyalazi izwi, usulazi, awu-apply. Uthi lezi zinto asihlangane, lazi izwe bese u-apply empilweni yakho. Uthi bheka lezi zinto zombili, azibaluleke kuwe, zibaluleke ngokufana. So let ichaza ukuthi it is possible for umzalwane ukuthi alazi izwi, but impilo yakhe angayibheki, bephile in immorality. It's possible for a person, we see it, umuntu uyakhona ukuphila kwi-immorality engazi izwi, akathathi impela lakhe, alikho personal kuye. Uma enazi, mhlawumbe ulazela ukuthi uzokhuluma, tshela abanye, akusile lakhe, akakuthatheli ukuthi nizoshumayeza naye. It is also suggestive of this: umuntu uyamazi ukuthi aphile in purity, nkosami, mhlawumbe ngokuyizamela ngokwenyama, kodwa ukuthi uthole ukuthi izwi alikho, yakanani, akalazi. Yes, they try, they live in immorality ke lapho, baphila, bazama, akasebenzise igama lithi bazama ukuphila ngokungcwele, but uthola ukuthi in them there's no doctrine, there's no weight. Uthi Paul, is an error if you live in immorality, uthola ukuthi izwi uyalazi. Kuyiphutha ukuthi izwi awulazi, kodwa uthola ukuthi uyazama ukuziphilela ngokungcwele. Uthi take heed of this, watch that you know doctrine and you are watching your life, ukuthi asihlangane lezi zinto zibe yinto eyodwa. It's important. We said on Saturday, on Friday, I'm sorry, we said umuntu angephile ngesinkwa kuphela. In this conference sithi do not conform to the system of this world, ungalingisi lelizwe. Uthi yena kodwa iguqula isimo sengqondo yelizwe ibentsha. It is the word that helps a person, that helps a man to be transformed, to be renewed. Namhlanje sothi raise the standard in reading the word. Yaphakamisa izinga ngendlela ofunda ngayo izwi, iBhayibheli, the word of God, because this is a living word. Liyaphila, lihlashulelwe uNkulunkulu ukuthi siphile ngalo. I'm saying raise the standard, raise the standard of you reading the word. Because the reason why people just give you room to do it is because izinga lakho vele kulindelele, we are expecting it. Silindele, Nkosi yami, ukuthi hawu, basho, Nkosi yami, bazingane basama bazi lutho bona. Nkosi yami, thina yithi sibadala, sithathe igazi. No. When you read Isaiah 59, ethi iBhayibheli uverse 19, when the enemy comes in like a flood, the Spirit of the Lord raises the standard to come against him. Isaiah 59 verse 19 uB, I think. Ithi uma uSathane, when the enemy comes in like a flood, uNkulunkulu ube sephakamisa izinto lokuthi akumelane naye. So leli chaza ukuthi uNkulunkulu akamelani noSathane ezingeni la uSathane angena ngalo. uNkulunkulu ukuze amelane noSathane usuke esenze ngezinga elingaphezulu kaSathane ukuze amnqobe, because if he had come, if uNkulunkulu bezoze ezingeni uSathane naye eze ngalo, kusho ukuthi mhlawumbe bebezozama xazisana belo, mhlawumbe bezwana amandla, mhlawumbe perhaps asike sithi uNkulunkulu bese yahluleka, because izinga ezingalo. Lithi iBhayibheli uNkulunkulu uphakamisa izinga lokuthi amelane noSathane. Now lithi iBhayibheli lana lisebenzisa the word flood. The word flood, we know ikhukhula ukuthi amanzi kawanawo umusi. When they come, they sweep away everything. Amanzi awabuza ukuthi le ndlu yakhiwe edolobheni, yakhiwe ngemali eningi. Amanzi awabuza ukuthi isinesikhathi esingamanani imini. When the flood come in, they sweep away, ashalela konke. We've been seeing ikhukhula ukuthi zenzani eThekwini. Indlu ithi imile kanje, iphelele, ihambe namanzi, imile, ihlangene amanzi. That's a flood. Lithi iBhayibheli when the enemy comes in like a flood, ngalawo mandla leyo lawo nokungabi namusa kwamanzi noSathane, because uSathane akanawo umusa, akanawo umusa. Lithi iBhayibheli uze ukuba azokweba, udestroya nokubhubhisa. He comes to do that. Uma uSathane, he comes to kill, but he has ways ukuthi uzongena ngendlela emnandi kuwe, but he's come to kill, he's come to destroy, uzobulala, uzobhubhisa. But iBhayibheli uNkulunkulu uphakamisile izinga kwasemaphakadeni ukuthi uma isitha siza, uNkulunkulu uphakamisa izinga uzambelane naye. Yeah, in these days, in as much as we see so much of ubumnyama, of ukungalungu nokukhohlakala namanyala, lithi iBhayibheli uNkulunkulu uphakamisile izinga. We speak so much of how much uSathane enza ngakhona, but we don't speak of how much uNkulunkulu asebenza ngakhona. Why? We must understand this, God's way. Ukuthi for uNkulunkulu ukuthi asebenze, udinga abantu. Uma lithi iBhayibheli uNkulunkulu uphakamisa izinga uzamelane noSathane, izinga uliphakamisa ngawo. Yeah. Akaphakamisi nje in an empty space. Lithi hawu, liphakeme izinga lapha. He needs you. Ukuze sibone ukuthi uNkulunkulu uphakamisa izinga, ingoba sibona abantu abaphakamise izinga ngomoya kaNkulunkulu, besetshenziswa umoya ukuze bamelane noSathane. So ithi lento uNkulunkulu uyakudinga. UNkulunkulu nawe uyakudinga ukuze umelane noSathane empilweni yakho, because in the Bible liphakamisiwe izinga uNkulunkulu afuna ukumelana ngalo uSathane, but he needs men. Uyadinga abantu uNkulunkulu. He seeks for men abazo-understand ukuthi these are the days where we should conquer the enemy, because uNkulunkulu has given us grace, umusa namandla akhe ukuthi simelane naye. Uyabona nje ekhakini, ngoba kuney'nkinga ey'ngaka, onke amakhaya aney'nkinga. Don't wait for your mother to wake up and pray. Phakamisa izinga. Yes, we know mama wakho yavuka ngo-3, wena wenzani? Okay, omama bayahlangana, bayakhuleka. Senza njengabantu abasha. Uyazi ukuthi when we hear history, masilalele history, makukhulunywa ngokuthi kwaba nemvuselelo ngo-2003, kwaba nemvuselelo ngo-1990 bani. Uzoqhuba leyo nto leyo. Abantu abasha ngoba banamandla, banobuhlakani, in these days khona ngisho social media. Phakamisa izinga ku-social media wakho. Yes, use that platform, use that platform to share the way, use that platform uku-introduce uNkulunkulu. Phakamisa izinga ngawo. I'm here to say, raise the standard. Encotshane, phakamisa le nto abangakaze bayibone ngabantu abasha. Ayiqale manje, ayiqale ngathi, ayiqale ngathi, ayiqale manje. Don't wait for long, don't wait to be old. Ungalindi uba mdala uqala uba serious. Angabikho muntu, angabikho muntu odelela ubusha bakho, angabikho muntu odelela ubusha. Raise the standard in pursuing God, raise the standard in being holy. Emngcweleni, phakamisa izinga. I see you've been trying, I know it, but raise the standard. The standard has been risen long ago. UNkulunkulu uphakamisa izinga, uphakamisile izinga ngoMoya oNgcwele, uthelile. He waits for men abazozi-aligna, bebone ukuthi nayi lento, bayibambe, bayibambe ekujuleni nokujubayo, bayibambe bebantu abasha, bayibambe. Asiye yobaba nogogo nomkhulu lethu, asiye amakhehla yokuthi ngoba nakusekhona ubaba sesizoba serious. Raise the standard. Umfundisi engekho, raise the standard. Athi umuntu edlula lapha ayitshela ukuthi khona abantu abadala, andikhona abasha abaphakamisa izinga, bayakhuleka, bayathandaza, bakhulekela imindeni yabo, bakhulekela abazali babo, bakhulekela ibandla. Raise the standard, raise the standard. Phakamisa izinga, phakamisa izinga fast. Awuvala ipleti manje, phakamisa izinga. You've been doing 3 days, I want 7 days manje. Phakamisa izinga, awuphakamisa izinga manje. I see ukuthi awulingisi lelizwe, awuphakamisa izinga kodwa. Hawu, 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 awuphakamisa izinga. Raise the standard. When the enemy comes in like a flood, the Spirit of the Lord raises the standard to come against the enemy. Raise the standard, raise the standard. How, raise the standard. Don't make excuses ukuthi uyasebenza. Akuqali ngawo ukusebenza. Noma umsebenzi wawutholela uNkulunkulu. Lalela, phakamisa izinga, phakamisa izinga. Ngathi kuwe, phakamisa izinga. If we want to see uNkulunkulu kulesi sizukulwane, because one thing you must not rob your family, ukubamba uNkulunkulu, ukubambela isizukulwane sakho. One thing okumele ungayi-rob umndeni wakho kuyona, ukubamba uNkulunkulu, ubambele wona, because uma mina ngikhona ukuba ngikuhamba ibanga elithize noNkulunkulu, iy'ngane zami zizoqala la ngigcine khona. So uma mina ngingenzanga lutho, ngikhala ukuthi iy'ngane zami ayiqale phansi. Phakamisa izinga, awuphakamisa izinga. Abazali bethu, they run kose bakwenzile okuthize, thina senzani? Raise the standard, raise the standard. Makabikho muntu adelela ubusha bakho, kodwa yiba isibonelo ngenkambo, ngobungcwele nangezwi. Awuphakamisa izinga. Raise the standard. Our parents have prayed. They're praying, okay, i-journey yabo ayikapheli, they're still running. Asingalindi ukuthi baze badlule emhlabeni ukuthi bese sithi, "Nkosana, lento isingathi ingawe namanje." Start now. Start now. Phakamisa izinga. In you, ungalingisi lelizwe. Phakamisa. What I've seen with God is that uNkulunkulu uyayenza into yokuthi akuyeke isinto i-right, ayikho wrong. Just because ufuna ukukhuphulela kwelinye izinga. I was telling Sisi Nosipho ukuthi I've been waking up from 3 ekuseni ngithandaza every day for almost mhlambe 3 years or so, 5 years. But in few weeks back, while I was preparing for this lokhu nje, wathi uNkulunkulu, "You are too comfortable ngo 3." Sengivukela ngisho ngingavuswanga i-alarm. Ngathi ngi-check isikhathi, ngo 58. Sengizokhala vele. Bese ngi-comfortable nawo. Umoya ongcwele wathi yeke 3 manje iyakuthwele. Uthanda uzowethanda kulala kunzima ukuvuka. Because one thing about God, uNkulunkulu akafuni ukuthi ube comfortable. The minute you start being comfortable, uNkulunkulu ukusho ukuthi you cannot be, angeke ube elevated to the next standard. uNkulunkulu uyakuyeka izinto ingekho wrong. Sithi njengoba nje kungenankinga ukungathwali, bese sithi uNkulunkulu leli viki for 7 days awuthwali ekhaya. It's okay ukungathwali, but uma ungcwele is leading you somewhere. Yangithi ngithini? And the minute you pass that test, the minute you do it njengoba uNkulunkulu esho, khona into uNkulunkulu aku-introduce kuyona. And the minute you miss that voice, you will be delayed for long. Empilweni yakho ukuthi ufinyelele la uNkulunkulu akufuna khona. Perhaps ngeke usayibamba naleyo nto uNkulunkulu ayifuna ngawe. Ithi ngihlabele, they do not tell you. Phakamisa izinga. Bayakufihlela bathi when it's okay to pray for 10 minutes. Bayakufihlela bathi it's okay ukufasta mhlawumbe ubala ama-hour. There's something you never cared for God. Because in these days uNkulunkulu lithi iBhayibheli He gives himself uzithulula kubantu who are diligent, abazinikeli abayidingile. Lalela, pray for long. Thandaza isikhathi eside. I-hour per day. Try it. Phakamisa izinqa. Because one thing, these are the last days. uNkulunkulu wants to use people and wants to ukukhuluma nabantu. Kodwa uNkulunkulu uswethe uzokhuluma nobani la. Usahluleka ukuthi ngithenge nani ngo-10 wangangena ngo-10 wafika ngo-past 10. Usahlulwa yilokho. Uma sengithi ke awuzile ukudla uzozilani, udla phela kumnandi. Ithi iBhayibheli isiso sokudla nokudla kwesisu. Phakamisa izinga. Sesiyabhala. Jeremiah 51 verse 20. Uthi uJeremiah lapha uyizembe lami. Uyizembe lami. Nezikhali zami zokulwa. Uthi ngawe ngiyaphahlaza. Uthi ngawe ngiyaphahlaza. Jeremiah 51 verse 20. Ngomfunele ngelesiZulu. Read me, read for me. Ngamandla so that we can pray after this. Jeremiah 51 verse 20. Verse 20. Yes. Jesus. Uyizembe lami nezikhali zokulwa. Ngiyaphahlaza izizwe ngawe. Oh yes, mana. uNkulunkulu ukhuluma ngazi uthi wena you are a weapon. Uthi wena uyisikhathi sami esandleni sami. I use you, ngisebenzisa wena. Uma lithi iBhayibheli uNkulunkulu phambi izinto. You are a weapon. You are the one who God uses to strike down the enemy. You are the one uNkulunkulu afisa ngabe ukunganqoba izimpi zomndeni wakho. Uthi wena uyizembe lami ney'khathi zami zokulwa. Uthi ngawe ngiyaphahlaza isizwe. Continue. Ngawe ngiyachitha imibuso. Ngawe ngiyachitha imibuso. Kunemibuso uNkulunkulu afuna ukuyichitha ngawe. He he he. Kunemibuso uNkulunkulu afuna ukuyiphahlaza ngawe mntomuhle. Phakamisa izinga. He he he. Phakamisa izinga. Uyikhathi zokulwa. Esandleni sami ngiphethe wena. Ngawe ngiyaphahlaza imibuso yobumnyama. Qhubeka phakamisa izinga. Ngiphahlaze ngawe ihashi nenqwele yalo. Ngiyaphahlaza ngawe. Ngiyaphahlaza ihashi nenqwele yalo. I use you to kill a horse. No hamba ngawe. Qathela. Ngiphahlaze ngawe inqola nohamba ngayo. Neyinqola. Neyinqola ngiyayiphahlaza ngawe. Nohamba ngenqola ogibele kuyo. I use men. I use young girls and young boys. Ukuphahlaza. Ukuphahlaza. I use men. Uyikhatha zokulwa. uNkulunkulu unezikhali la. La kugcwele izikhali la. Ngiyacasula, ngiyabulala, ngiyabhubhisa ngawe ohamba ngehasha ngimsiki, inqola ngibheki, ngiyaphahlaza ngawe inkutha yobumnyama ngisabi ngani, ngoba mina kini nginekhali, nginekhali ngani, angeswele ukuthi uSathane ngingamnqoba kanjani, ngoba kini nginekhali. Ngawe ngiyaphahlaza ihashi nenqwele yalo, imibuso yobumnyama. Izikhathi zobu nizikhathi, ngizothi kwena hokosa, nizikhathi kaNkulunkulu. If you think usindiswele ukuthi you are here to enjoy, you are in a war. Sisempini, sizobambana noSathane. La afika khona nathi sikhona, sizikhali zokulwa. Kungani sibambekile? Kungani sithithimele? Emeni siyikepha ikhali, ikhali zokulwa, zokuphahlaza. Kungani uSathane ezenzela omama kubantu abasha? Kungani sithule? Izikhali zami zokulwa ngani, ngiyaphahlaza ihashi nenqwele yalo. Hawu baba, ningathuli ngani, ngiyaphahlaza imibuso yobumnyama ngani, ngiyabulala nanoma yintoni eza kubasha bethu. Hayi, siyanqaba, siyala, ngokuba thina sizikhali zikaNkulunkulu zokulwa. Siyaphahlaza imimoya yobumnyama, imoya yotshwala, imimoya yama-drugs, siyaphahlaza. Ngiyaphahlaza. Why are we so silent as a church? Why are we so silent? Amehlo amakhona inyembezi, inhliziyo yami ikhona ukukhala. Wayesenza ngathi uNkulunkulu akanawo amandla, wayesenza ngathi kufanele, wayesenza ngathi kulungile. Izikhathi zami zokulwa, mina ngifuna ikhali, niyizo nina. Sharpen up yourself, let the standard. To Isaiah, "Rise and shine, for the glory of the Lord has come." Arise, arise, phakama manje. Isitha siyanyelela, siyangena, singena njengamanzi abhubhisayo. Siyanyelela, siyangena, sizobulala, sizobhubhisa, kodwa mani ngineyikhali, ngineyikhali nayinkotshana zokubamba indawo yasenkotshana ibe phansi kwefu likaNkulunkulu. Ngani ningenzi ngathi leli bandleleni selisindisiwe? Do not be comfortable ukuthi la endaweni kunabantu ababanjwa ama-drugs. UNkulunkulu nibekele lokho. Ani ngiyaphahlaza, ani ngiyabulala. You see these people, uSathane uyayima ukuthi bese befinyelela kuma-teenage sebeshoda, bese befinyelela ke manje kwi-youth sebeshoda, kodwa ngeke isikhathi sethu, isikhathi sethu. Kungani inkemba ingaphahlazi? Hlaleleni inkemba ingambulala ohamba ngehashi, ongena endlini uzobulala. Emakhaya siyingane sithi kulungile, asingaye esontweni. Kungani? Izikhathi zethu zokulwa. Can we pray? Can we cry? Asikhale, akasikhale. WeNkulunkulu wethu osezulwini, weNkulunkulu, akasikhale ukuthi yebo, isitha siyeza, kodwa uNkulunkulu engangisiza ikhali. WeNkulunkulu, iza Nkosi, iza Nkosi, sisebenzise. Awusiyathandaza ekuseni. Asikhulekeni sonke bazalwane egameni likaJesu waseNazaretha. Oh haleluya. UNkulunkulu ufuna abantu abayinikela kubazalwane abathi uNkulunkulu ngisebenzise. Ngiyisikhali esandleni sakho. Oh haleluya. Oh haleluya. Oh haleluya. Yithi laba bazalwane. Yithi laba abazovala ikhalenda yebandla. Yithi laba abazosetshenziswa uNkulunkulu ngendlela engakazi bonakale. Egameni likaJesu waseNazaretha. Ufuna abantu uNkulunkulu abazoyi-availa. Ufuna ama-vessels azothi uNkulunkulu yimi lo. Ngi-flexible esandleni sakho. Yithi laba bazalwane. Yithi laba uzokusebenzisa mawuvuma wena. Akaphoqi muntu. Egameni likaJesu waseNazaretha. Bazalwane, izinto uNkulunkulu ayikhuluma la ziyi-confirmation. Egameni likaJesu waseNazaretha. Yithi laba uNkulunkulu wethu. Yithi laba egameni likaJesu waseNazaretha. Wasazi uNkulunkulu wethu onamandla onke kusukela encwadini yeZenzo ukuthi yithi laba uNkulunkulu wethu oyingcwele esizoba yinkemba uNkulunkulu wethu oyingcwele before the rapture of the church. Baba siyabonga egameni likaJesu waseNazaretha, sibonga ukuthi usikhethe uNkulunkulu wethu oyingcwele. Siyabonga uNkulunkulu wethu onamandla onke. Siyavuma, siyavuma, sithi yes. Siyavuma, sithi yebo uNkulunkulu wethu oyingcwele egameni likaJesu waseNazaretha. Yithi laba esizoshake i-Afrika. Yithi laba uNkulunkulu wethu oyingcwele esizodemonstrate, esizomanifesta your glory. uNkulunkulu wethu oyingcwele uthe usigcobile. uNkulunkulu wethu oyingcwele uthe nginikhethile. uNkulunkulu wethu onamandla onke uthe nanazi nisayishule esiswini sikamama wasikhetha. uNkulunkulu wethu oyingcwele asiyikhethanga thina. uNkulunkulu wethu oyingcwele asiyibizanga thina. uNkulunkulu wethu oyingcwele kodwa wasibiza. uNkulunkulu wethu oyingcwele wasibizela Evangelical Church. uNkulunkulu wethu oyingcwele wasibizela emzimbeni wakho. uNkulunkulu wethu onamandla onke uthe uNkulunkulu wethu oyingcwele unomsebenzi osibizele wona. Yithi laba uNkulunkulu wethu oyingcwele. Yithi laba uNkulunkulu wethu onamandla onke. Yithi laba uNkulunkulu wethu oyingcwele. Yithi laba Nkosi yamakhosi Baba esisebandleni lakho. uNkulunkulu wethu oyingcwele othe uzobuyela umakoti ongenasisihla ongenamibimbi. uNkulunkulu wethu oyingcwele yithi laba Nkosi yamakhosi Baba. uNkulunkulu wethu oyingcwele sithi asesabi, sithi asinaluvalo egameni likaJesu waseNazaretha. Sithi siyama egameni likaJesu waseNazaretha, egameni likaJesu waseNazaretha, egameni likaJesu waseNazaretha. Nabo abantwana bakho uNkulunkulu wethu oyingcwele wena ubona inhliziyo zabo ngamunye ngamunye. uNkulunkulu wethu oyingcwele, nangu loya mama, nangu loya baba, nayi leya ntombi, nayi leya nsizwa ephakamisa izandla, evula inhliziyo ethi uNkulunkulu I am your vessel. uNkulunkulu I am your axe of battle. uNkulunkulu wethu oyingcwele ethi uNkulunkulu ngiyisikhali sakho, bhidliza nami, yaphula nami, destroya nami egameni likaJesu waseNazaretha. Baba siyabonga uNkulunkulu wethu oyingcwele izwi lakho. Siyabonga uNkulunkulu wethu oyingcwele umlayezo onjengalo ensukwini zokugcina. uNkulunkulu wethu oyingcwele siyabonga Baba ukuthi uwele enhliziyweni zethu. uNkulunkulu wethu oyingcwele impilo yethu angeke isafana nakuqali. Masiphuma kule ndawo sihambela phezulu. Masiphuma le ndawo asesabi lutho egameni likaJesu waseNazaretha. Sithi come what may egameni likaJesu waseNazaretha. uNkulunkulu wethu siyabonga, sithi kufanele. Ngikunika udumo, akekho njengawe. Eshe uNkulunkulu izandla, bazalwane, egameni likaJesu.